yena mengithengele into kube nayo ukuthi uma ngabe kuwukuthi lo nto ungithengela yona uzongibalela ngayo. Yeah. Yabo. So inhliziyo yami yaqala yonakala kanjalo. Yeah. Thilala nje uma uhlala emgaqweni awukwazi ukuhlala ungenamasi. Awukwazi ukuhlala ungenasikhali. Ehe. Ngoba ungalimala nomnini. Ngoba sengaze ngicabanga ngiyothola ngabonto. Hayi kodwa kuyothola ngoba gcina kubulela wona lo mndeni lo wami ogcina ukuthi ufa ngelinye ilanga. Mhlambe ngenxa ukuthi ngithwele. Ake ngiphinde mhlambe ngithi ngibuye ngicabange kabusha yabo. Ngoba bonke abantu engithandane nabo empilweni abathe bamathiswe yimina. Izingane zabo uthe mangiyibona beyifana nabonina kanti isikhathini sanamhlanje akasekho umfana ozala ingane efana nonini ngisho ukuthi uyintombazana kusho ukuthi akuzomeza. Okay guys, welcome to our channel ne. So into esenzayo ke bhuti ukuthi siyahamba sixoxe nabantu abangenayo indawo yokuhlala. Just ukuthola nje istory sabo ukuthi kwenzakalani, especially njengoba behlala la edrobheni, ufike kanjani edrobheni kwenzakalani, iluphi usizo mhlambe olicabanga. Just in general, but ungabi serious kakhulu manje. Zikiphani, wasuba serious kakhulu. Ngilale. Yindaba ube serious. Fanele ngibe serious. Akes? Fanele ngibe serious. Phela kahle kahle wempethu kahle kahle ukuhlala kanje. Ukuhlala kanjena phela kahle kahle akusiyona into ngathi wena mfethu into engeke kwenze serious makuthi uyabona ukuthi khona la uzothola khona usizo. Yeah. Asiqale ngawo igama ubani nokuthi uqhamukaphi kukuphi ekhaya. Hayi igama lami nguthabana mfethu ngiwazonde le Mdlovane eMdlovane kuphi? Ungakuphi? Madlule eMaritzburg. Mawudlule eMaritzburg. Great Town kahle kahle. Oh, ise Great Town. Yeah. Alright, now kuyazakala nondaba. So yeah, sifuna ukuzwa nje istory sakho mfethu ukuthi ufike nini la eThekwini? Ngisho ngasho ukuthi eThekwini nje ngiqale ukuvakasha la eThekwini beko 1999 kodwa ngokuhlala ngifike 2012. Mawuvakasha ubuvakasha kuphi? Ehostel kaMashu. Oh, ubuwazi baye ehostel kaMashu. Uma wakho behlala ehostel? naye manje usahlala khona. Oh, namanje sahlala khona. Oh. Then eMdlovana ikaba khona. Mdlovane sekhaya komama. Osekhaya koma. La ngizalelwe khona ngakhulela khona. Futhi ke isibongo uyasazi sisebenza kanjalo. So uzondi isibongo sakubo koma. Yeah. Oh yeah. Ngoba ubaba kahlawulanga ngesiZulu. Ubaba yena wakuphi yena wakhona koMdlovana noma waseMatomatolo. Oh, waseMatomatolo. Okay, so wafika uzovakasha kumala ngaqeda isikole 2011 ngo2012 bengila. Oh, so isikole wasiqedela ngasemakhaya. Yeah. So wafika masofika okay asiqale emakhaya nibangaki ekukuma bathathu. Nibathathu. Olumngana nomdala noma khona umdala bese kuba yiwele engiyiwele nawo sokugcina. Oh, yiwele? Yeah. Iwele lakhe intombazana nomfana? Intombazana. Oh yeah. So laba abanye ababili bakuphi bona baseMdlovana noma bangala? Base hostel. Oh, base hostel. Yeah. Oh, okay, so nonke nje bese nilokho nibuya kancane nizangala nizohlala ngala ngathi. Sikaze sibuye kancane bafu. Into eyenzakala la uqala nje ukushawa impilo ukuthi ubafo lomdala isikole besigcina besigcina la primary. Sithe isikole uma ngabe sesiqala sesiya kwi-secondary nambe ngikhona lo wakithi ngamshiya esikoleni lo ngiyiwele naye. Ngamshiya esikoleni. Yeah. So kuthema ngabe ukuthi ngimshiya esikoleni akaphindanga kwangifica. Yeah. Ngokwama class. So ukuphumelela kwami esikoleni ngibese ngiba umuntu umama enze izinto eziningi empilweni wabona njengalezi zinto ze recycling yabo bona bebengathandi bebenqaba ukuzenza. Oh, Kodwa mina bengizenza ngenxa yenhlonipho benginayo. So ke thema gcina lapho ke gcineni ukwenza kwami lezi zinto ze recycling
bona bebenikwe imali. Mina mangiyicela imali ukuthi uyasetshenzwa kodwa bekuyimina bengiyisebenza. Kodwa okukhulu kakhulu akusikhona lokho okwenza ukuthi-ke mhlawumbe egcine kuba nje kumina ukuthi ngagcina mina ngiba umuntu ophumelelayo esikoleni, waqhubeka wanganginaka uma ngoba uyena mzali besinaye kodwa naye ubaba uyaphila. Kusho ukuthi bahlukana indlela yabo bahlukana nayo. bahlukana ngaye. So ekugcineni uthe mengabe sukeleka uthe mesukeleka lo engiyiwele naye uphumelele ngo-2012 esikoleni. Because mina isikole kwakumele ukuthi 2010 ngisupplement ngoba nezinto ebezenzeka ngaleso sikhathi. Bengithi mina mangicela mhlawumbe izimali zama-trip zokuza la eThekwini la engicishe mina ethana mali. Kodwa yena mayephuma izinto zama-trip bemnika. Ngikhona mina ekhaya ngiphila naye. So-ke ukuhamba kwesikhathi kwagcina lokho kwahlala enhlizweni yami kwangiphatha kabi. Kodwa ngangakunaka. Utheke kodwa-ke ekugcineni uma ngabe sekuphela iy'ndaba zama-trip nokuthi usephumelele esikoleni ngoba ngesikhathi enza lezo zinto besifunda sonke. Yabo. Uthe uma ngabe ekugcineni eselokhuzana esekwazi ukuthi yena mina ngithe uma ngiphasa wathi akanamali 2010. Uthe uma ngabe ethi akanamali, hhayi, kusho ukuthi ngiyeke-ke senze zonke lezi zinto zama-recycling yabo. Ngoba nomfowethu omdala naye ufundile naye umfundisile. Uma uthi umfundisile usho ukudlula ka-matric noma usho ukuthi ngisho ukuthi ukudlula ka-matric. So bathi babefika ka-matric waphinde wabazamela. Une-N7 kwi-marketing. Lo wakwethu omdala. Kodwa uthe uma kuphasa mina wathi akanamali. So 2010 ngisiphindile isikole ngenxa yokuthi kwakumele ngisupplement izifundo ezo-2 ka-matric. Kodwa ngokubuka kwami nendlela othisha babekhuluma ngayo nokungazi kwami ukuthi indlela engihlakaniphe ngayo bengasiyona le ngoba nezinto ezizenzekele vele inhliziyo yami ngase ngifunda nje. Yayisivele simoshwe yilento yokuqala ukuthi mina mangicela imali mhlawumbe ngishoda ngasamtingi angisizakala. Ngoba ngisho naye ubafu ubethi menginika into mhlawumbe uthole ukuthi mhlawumbe ngoba phela bebuye sebenze kwelinye lamagaraji yabo. Yena mengithengele into kube naye ukuthi uma ngabe kuwukuthi le nto ungithengela yona uzongibalela ngayo. Yabo. So inhliziyo yami yaqala yonakala kanjalo. So noma ngiqeda isikole, noma sengiqeda isikole, mangifeyila futhi naye engifonele ukuthi hayi ephepheni uyazi-ke ekuqaleni abantu bebephuma ephepheni. Ethi yena hayi ephepheni asikuboni. Ngithi hayi vele bengulindele lokho. Ngenxa yokuthi bengivele sengiyibona nami ukuthi bese ngumuntu vele bengaseseyena umuntu right. So mawuza la eThekwini ehostela kuma uyena owayekucelile ukuthi woza noma wena owathi hayi ngoba sengiqedile isikole manje sengifuna ukusondelela kuyena. Uyena mhlawumbe washo ukuthi woza ngala khona sizosebenza ngale ndlela abesebenza ngayo wena owacabanga ukuthi ngisondelele eThekwini ngoba amathuba angcono. Mana-ke bavumande ngiphendule lo mbuzo wakhe ake ngidlulela kuqala. Into eyenzakalile ukuthi 2010 angisupplimentanga. Ngacela uthisha omkhulu ukuthi ngicela ukubuyela edeskini 2011. Ilungisa impilo yami. So 2011 mfethu ngase ngiyaphasa. Ukusuka kwami-ke ekhaya 2011 ngiza la ngangazi ukuthi wenza ama-recycling nani ngoba ngesikhathi ngo-2010 ngifeyilile wathi yena angize eThekwini sobona ukuthi ngiqhubeka kanjani ukufunda ngoba into engangimtshele yona ukuthi mina ngifuna ukufunda. Wathi yena hayi angize ngamtshela ukuthi no hayi cabanga ukuthi ngibuyele edeskini ngoba vele sasemncane ulungisa ama-results akho. So kukwalungisa nawo ama-result ami-ke futhi noma ngiwalungisile-ke kodwa hhayi ngendlela mina iy'fiso zami zaziyona.
awalungisa-ke thema ngifika 2011 la sengiwalungisile la ukufika kwami la kahle kahle angumuntu wezofunda mina angiyena umuntu wagcina egcineni esenza ama-recycling wagcina seyibona nayo impilo ukuthi okay impilo imile so njengamanje sekumele umuntu ukufuna ukuthi ephume ezamele yena ukuze eyise la efuna ukuya khona yabo so nawo amatokho ngiwatholile-ke ma ukuthi umuntu nje uhlala nabantu vele gcina uthola iy'nkontraki uthatha inkontraki mhlawumbe ngosuku ikholela 120 lo 120 nabo futhi abantu ababelindele ukuthi njengoba ngivuka ngisebenza ngiphatha isikhaftini kufanele ngibe umuntu othenga ukudla ekhaya ya so impilo yami yagcina ima kanjalo-ke so sonke lesikhathi ningale uma ubevele ngala nina beningazi ukuthi usebenza kanjani ngala benibona nje kufika imali mayifaka imali kodwa beningazi ukuthi kanti uyarecyclisha ya u-recycling phela bayenza kodwa besebenza emajalidini besebenza nasemajalidini alright so wathola amatoho-ke wabamba inini la khona wagcina usubona ukuthi akusenzeki wagcina usuthatha isinqumo sokuthi ume nasematohweni manje ugcina usula usukhona manje yini le yakugcina sikukhipha ekhaya-ke manje ugcine usuhlala la emgwaqeni ya phela ngoba-ke mfethu ayikaze izime le nto yokubalelwa yabo nanokuthi-ke ubafu omdala uyena umuntu onakekelwayo yabo so zonke izinto ziqala kuyena nani so naye gcina exabana nami kuwukuthi-ke nami ngigcina sengithola abantu ukuthi hayi mfethu impilo ingaba ngcono laphaya sihambe siyoyihlalele laphana siphushele impilo siphande njengoba siphanda ngoba ubona leyo mali esiyitholayo akuyona imali etheni mhlawumbe nje kodwa ngosuku uyakwazi ukuthola lo 90 rand sihlanganise namajita siphuze ngoba akekho umuntu laphana unenhliziyo engekho buhlungu kodwa-ke la emawungeni nakuma-drugs hayi cha bekusewugwayi kuphela notshwala okay then ekhaya bayazi ukuthi uhlala la manje hayi abazi kodwa ukubavakashela ngiyabavakashela ya akufiki mhlawumbe ukuthi mawuvakashile ekhaya ukuthi ungabusabuya usale usuqhubeka uhlala ekhaya yini eyenza ukuthi mawuvakashile ekhaya eyenza ukuthi ukuphusha ukuthi buya futhi uzohlala namajitha la iyona lento yokubalelwa yokuthi wena ekugcineni inhliziyo yakhe ilimele lemuva noma ufikile khona nje nomphakathi ukubiza ngephara bonke abantu bakhuluma into abayithandayo yabo ya into enjalo no kuyazwakala and then okunye-ke bengifisa ukukwazi ukuthi kuphileka kanjani lana emgwaqeni manje on a daily basis ngizwile ukuthi uyakwazi ukuhlanganisa uthole lowo 90 randi yini oyenzayo ukuhlanganisa ukuze kube khona imadlana oyitholayo ukwazi ukuphusha usuku ya phela ikhona ukuthi siyagagada iy'moto zabelungu lapho abelungu bayazi ukuthi nabantu abagagadayo yabo afika nokudla okuqondile ukunikeza ukudla kunikeza imali qhubeka usuku luye phambili okay so on a lighter note-ke manje mawucabanga nje uthe bakhona obhuti nosisi noma ukhona uba umuntu mhlambe oyokuthi mangabe uhleli wedwa ucabanga ukuthi yazi ukuthi ukube usibanibani either owasekhaya noma isihlobo ukube mhlambe ukhona mhlambe ngabe wangenelela kule ndaba ukuze ilunge ubanje umuntu uyawusho ukuthi yazi usibanibani mhlambe uyena wayengakwazi ukuthi asize ukuthi isimo sami sishintshe ngingagcini ngina akekho i-timer nalo vele ngithi phela kahle kahle ithema nalo nomakoti omdala wabo so ngiyacabanga ukuthi umakoti wakhe naye mhlawumbe ubuye ebe nesandla ngisho ukuthi uyathakatha kodwa nje indlela kangasinakanga ngayo naye manje uyazi ukuthi siyaphila siyaphefumula kodwa nendaba akanandaba so yena ushadele kuphi ngale emakhaya usengale emakhaya noma nawe usengala eduze usemakhaya baba kuyazwakala so enye into abantu abangayi-understand mhlambe before siqhubekele phambili ngoba le show siyayenza kubantu abaningi
sithole izitori eziningi ezihlukene. On your side, iyiphi mhlambe into ekuyenzeke mawula eyayi ikwenze ucabanga ukuthi yazi ukuthini ukube bekinayo ioption bengizokhamba kusasa ngekhaya. Ikhona mhlawumbe into esabisayo noma ekuwarishayo ekeyenzeke mangabula emgwaqeni o ekwenza ukuthi kwesinye isikhathi ubuke ukuthi yazi ukuthini ukube nginawo amandla ngabe ngiyiphindelela ekhaya ngiyohlala khona. Isiphi nje istory ongasitshela sona esikanjalo? Isitori engakutshela sona-ke brazo la siyi-one ukuthi lana nje uma uhlala emgaqweni awukwazi ukuhlala ungenamasi, awukwazi ukuhlala ungenasikhali la ngoba ungalimala nomnini. Mawulimala ulinyazwa ubani? Abanye abantu enihlala nabo noma mhlambe Ya ibona ngoba iy'nhliziyo zabo zonakele. So ekugcineni ukuba lana wena bhuti omdala kuye kwenza ukuthi ubone ukuthi ukwazi ukufunda izinto ongakwazi ukuzenza njengokuthi nje ungabulala nomnini nawe ungafa nomnini. Ya. so lokho sekuyinto nje esekuyipart of impilo. Ya. Sure. Sikhona isikhathi la khona oweke wacasuka mhlambe noma kwaba khona umuntu okucasulayo wabona ukuthi yazi ukuthini lo ngendlela ngicasule ngayo kusale kancane ukuthi ngimlimaze ngendlela embi. Sekwenzakele balimele futhi abaningi. Ngempela? Ya. Kwakwenzeka nini? Mhlambe sisodwa nje isitori. Njengokuthi nje mangabe unento lana njengokuthi njengoba usithengela nabo utshwala. Noma mawungaba nemali la imali kufanele ukuthi uyidle uyiqede nabo ngoba wena mangabe uzoyidla ungayiqedi nabo bazoyithatha. Futhi uma uyithatha kwabo bengakushiya ulimele uma ngabe kuthiwa uyiqedanga. So impilo engcono ile ekhaya kunaleya la, kodwa leya la iyabekezeleleka ngoba akekho umuntu okutshela noma yini isikhathi asithandayo. Yeah. Wonke umuntu la uyazi ukuthi uma ngabe eza kuwena usuke yakubani. Yeah. Ukuthi ngalimala naye futhi meze ngaleyo ndlela le. Yeah. Yeah. So oye istory esizodwa nje la khona kwaba khona i specific story la khona kwaba khona umuntu enaxabana nebanga into ecishe ifana naleyo kade uyisho. Kwenzakalani? Hayi mhlambe brother noma ngingasho ukuthi hayi walimala yena kodwa ke waye esibhedlela wabuye ngoba kwangasekhona ukuthi ngiyambulala kwakungumdiscipline. Ngifuna ukwazi ukuthi kwakwenzakaleni specifically mhlawumbe ukuthi wenzani kuwena mhlawumbe wakhuluma naye wathini just nje leso story. Chaza ukuthi wenzeni mhlawumbe kahle. Nje ngifuna ngixoxele nje istory in detail. Yabo nje uma ukuthi ngithe ngihamba nomuntu kanje kwaqhamuka umuntu wakhipha ifoni yami ephaketheni ngayibuyiza yabo those type kanjalo mhlawumbe le. Sasivela ukuyokhipha u350 nale ndoda. Sinokholo 350 nayo. Yeah. Shothi saphuzisa abanye obhodi ngapha phezulu epoint. Yeah. Base besibamba inkunzi base beyagwazeka ke. Bona labade nibaphuzisa sebenibamba inkunzi futhi manje. Yeah. So bayibamba kanjani bayikhipha ephaketheni imali noma wosulele? Cha phela bayaqinya bakubamba ngokhiya. So bavele hayi ukuthi babekuzulisela mhlawumbe bayintshontshe bavele bakuroba phela ngathi sokuphuzile. Yeah. Mazophuzile njengoba siphuzile nje kanje. Yeah. Sami siyayikhulumela thina kanti umuntu uzokuvela kuzuma ngokhiya eqaleni. Yeah. So wena umgwaza the same day noma awumthola ngalo la? Leso sikhathi phela ngithi phela yena mangabe ethatha imali usuke eyibonile imali ukuthi ikuphi usuke engeza ukuthi emakhukhweni uphethe uzothatha imali. Yeah. Fana naye manje uma ungathi uyabheka khona nama hostel ahlala la. Kule hostel la nje akathinti la. Oh yeah. Sengikwenza lesibonelo. Okay, yakizwa kahle. Akakuthinti la ukuthinta la ibone khona imali. Mayikhipha imali useyahamba. Yeah. Mhlamba wena usungenzeka kwehlise ibhloko ukhiphe isibhamu la umntobulo. Yes. Into enjalo. Kuyazwakala. Okay. Then okunye mhlawumbe bengithi angikwazi abantu besilisa kuba khona isikhathi la uthola ukuthi umuntu oyamdinga umuntu wesifazane eduze kwakhe. So kuhamba kanjani ngakuleyo department mangabe nihleli kuyenzeka mhlawumbe kube khona umuntu ofuna ukusondelana naye noma into leyo nje ongasayiconsider.
Hayi bafo phela ngeke ungayiconsider leyo nto. Angithi kahle kahle impilo la ukuthi ngihlala eminyanga awuthi ngididekile. So kahle kahle indlela engidideke ngayo eyi-one le ukuthi ngihlala kanje. Yeah. Kodwa nje umuntu wesifazane bakhona futhi uyabazi abanye badayisa umzimba la. Njengoba sihlezi siyithola imali usuku nosuku mangizwe ukuthi ngifuna umuntu wesifazane ngiyakwazi umthenga. Yebo. Futhi bakhona abanye abafana nathi besifazane abahlala njengale ndlela esihlala ngayo. Nabo futhi abanye babhema ama-drugs, abanye bafana nathi abawabhemi. Yeah. Yeah. Alright, kuyazwakala. And then kule ya case leya yalo bhuti lo owagcina ekwazekile after ezama ukubamba inkunzi. Waboshwa lapho noma i-case indaba yini yagcina ilungise ngaphandle. Hayi angikaze ngize ngiboshwe naye futhi kwayimanje nje angikhulumi naye kodwa siyabonana. Oh yeah. Ayikho ukuthi mhlawumbe senibhekana ngamehlo abushelelezi. Anjalo phela amehlo sibhekana ngawo nje. Yeah. No, kuyazwakala. Then ke in terms of ilokhuza yini uyayifise ngoba sizwile kade sikhuluma nawe la before siqale ukushoot ukuthi uyafuna ukuthi kube khona mhlambe indlela osizakala ngayo yabo lonto. So iyiphi mhlambe indlela yokuthi mawuhleli ucabanga ukuthi yazi mangakuzeka into ekanje noma mangaqhamuka umuntu okanje ngingasizakala ngoba ngiyabona esikoleni kushuthi wawuyimisele ngoba wakwazi nokuthi uthi mawubona ukuthi amamaka akho awekho right ka matric ubuyele walungisa yabo lonto. Iyiphi mhlambe into makwenza ukukhona umuntu obukayo ongathi mayingenzeka ingakwazi ukuthi kusize. Hayi mina nje into engisayimisele ngayo nje ikona ngibuyele esikoleni. Yeah. Phela awubuyele esikoleni iplan enkulu ithini because ukubuyela esikoleni ngabe ibeginning. Yeah. Pick up plan ngiqale kabusha yonke into. Ngibona kuba ngiqhubeke ngenze into engiyenzayo ngoba nje sengiyogcina sengiwumbulali manje. Why uthi uzogcina usumbulali? Izimo ezenzakalayo mangabe ukuthi kwenzakala ngale ndlela ecabanga ngoba senze ngaze ngicabanga nokuyothola ngabonto. Hayi kodwa ukuyothola ngoba agcina kubulela wona lo mndeni lo wami ogcina ukuthi ufa ngelinye ilanga mhlambe ngenxa ukuthi ngithwele. Ake ngiphinde mhlambe ngithi ngibuye ngicabange kabusha yabo. Sonke lento nje obufika nje nawe bengathi ngiyicabanga manje. Sengize ngaze ngathola nabantu abathathu sengikhulume nabo ukuthi hayi sengicabanga ukuyothwala. Kuyo lenyanga njengoba ufika nje obiqalile nje. Yeah. So ukuthwala ukuzokusiza ngani ukuthi ube nemali noma? Yeah. Ehe. Yeah, umndeni wakho ngendlela osho ngayo ngoba uthi awufuni ukuthwala ngoba ubalekela ukuthi ngagcina sekulimala bona. Kubona lathi uyawuthanda. So akwenzeki ukuthi ufise mhlambe ukubuyela emuva uyohlala uyoxoxa mhlambe noma nabafowenu nodadewenu ukuthi yini engenzeka mhlambe ukuze ukwazi ukuthi ubuyele ekhaya. Sengizamile leyo bafa ayilunganga. Yeah. Kusele bale ekhaya eMdlovana. Ekhaya eMdlovana selumalumekazi. Yeah. Oh yeah, awukaze wabona khona ayikho option yokubuyela khona. Ekhaya emakhaya. Emakhaya. Yeah, ngina vele option vele ngoDisemba bengithi uma ngiphanda manje ngoba phela vele mase November. Kodwa nje ukuphanda kwami ngoba ngosuku ngiyakwazi ukuhlanganisa imali la ko 90 rand, 85 rand vele ukuya ekhaya akuqeda u300. Bengazi ukuthi vele ngoDisemba ngoba kuza nabantu abaningi la eBeach vele ngizokwazi ukuyithola lo mali mhlambe nge15 ngumuntu ongenzeke ekhaya. Lokho ngeke ngehlule ukuya ekhaya. Kodwa nakhona angisiyena umuntu okuyomela ngifike ngihlale naye ngoba naye futhi akayena umuntu wangiphatha kahle. Yeah. Yeah. Hayi kuyazakala. Kodwa fanele ugade leshandisile. Le yini la eplastikini? Imuncazi. Hayi bafo lena bafayina nkenga. Uyabona mfethu le shandisi le muncazi. Yeah. Yenza ukuthi ukhohlwe yonke into. Kusasa ekseni uvuke futhi uphanda uphinde uthole yona ukhohlwe yonke into. Ngoba kubhlungu kabi ukuhlala kanje ungazi ukuthi kini kwenzakalani kanjani. Wathi ngiyibuka bayipackage kanjani? Hayi ukabe sayipackage sayidesha lapha. Wathi ngifuna ukubuka iphakethe la. Na le phakethe la. Manje uyidesha nani?
hayi desha nayo drink ikhokhi Oh, phela sihluleki ukuthenga ikhokhi thina nale mpahla yeah. Yeah. Uyahluleka ukuthenga ikhokhi? ahluleki Oh, so vele uyithathe uyishaye kwikhokhi. kodwa ojwayele ikhuwi phela ikhokhi iyabisa Oh yeah. No, kuyazakala. Maybe ke beside ilokhuza while usesikoleni. Beside ukuthi wawusithanda isikole, yini enye into ebiyithalente lakho usakhula nje le emakhaya ukuthi yazi ukuthini ngegood ekwenzeni lento. Either ukucula, ukudansa, khona mhlawumbe into specifically obuyibona ukuthi owawuyibona ukuthi mawukuthi awuphumeleli esikoleni mhlawumbe kwakungabe yithalente lakho. hayi ngeke ngize ngisho ukuthi kanjalo kodwa into engithe mase ngifika la eThekwini ngayifundela ekuthiwa ceiling board Intoni? ceiling Uceiling, ukurufa. hayi ngaphakathi Oh, ya ngisho khona la kwi-roof. yeah Oh. Oh, busuke wasishaya isipani sayo. yeah Oh yeah. So iwona eminye imisebenzi obuyenza leyo before uze la ngoba uthe wakhona amatoho kwawabamba. ya ngiqale ngaxova udaka enze carpenting le amapholi lawa Yeah. hayi ngayeka khona ngoba phela lapha kuyafukuzwa uthola umsebenzi we-ceiling iwona bengikwenza naye manje Yeah. Alright. Kufanele kube khona indlela njengoba dusho mhlawumbe makukhona umuntu obukayo esithemba ukuthi mhlawumbe kungaba khona mhlawumbe indlela ongasizakala ngayo ukuthi nawe ukwazi ukuthi kube khona amathi uyispani o ekhaya angazi ukuthi kume kanjani khona mhlawumbe khona nabasekhaya mhlawumbe abangakwazi ukuthi bangenelele mhlawumbe ilunge yabo leyo indaba yakho ne-oledi nama-sibling mhlawumbe ne-time nalo mali ibona le ngxoxo le yethu khona into engenzeka yabo lonto ingane wekwaba nayo hayi cha ingane anginayo awukazi ube nayo hayi ngikaze ngibe nayo yeah ngibe nalezi nje kuthiwe iy'ngane zami kanti kwangezona hawu kanjani kahle ubani umuntu wayethi ingane yakho ubani wathi khona ingane kodwa kungeyona yakho hayi lokho kupersonal kakhulu-ke bafuna udeep ngoba lokho kuvele kungiphula umoya kakhulu sukuyeke lokho alright so okay uthi ngibuza nje na wabona kanjani ukuthi akuyona yakho mangabeka kanjani mhlawumbe ungangeni lama details okuqala yini yakwenza ube ne-show ukuthi akuyona yakho leyo ngane umbuzo wakho bafu unzima kakhulu kodwa-ke ngizozama ukuthi ngawuphendule ngale ndlela ozophoxeka ngayo uyabona yeah ngoba uma ngabe ngathi amehlo uzophoxeka ukuphendula ngendlela cha serious ya uphendula ngale ndlela esho ngayo ngifuna ukuzama enye indlela yeah ngifuna ukuzama enye indlela mhlambe ngasho ukuthi-ke nami ngokwami ukubona ngoba bonke abantu engithandane nabo empilweni abathe bamethiswe yimina iy'ngane zabo uthe uma ngiyibona beyifana nabonina kanti esikhathini sanamhlanje akasekho umfana ozala ingane efana nonini ngisho athi uyintombazane kusho ukuthi akuzoneza usho nje yeah yeah ne ngiyayizwa leyo ncazelo yakho and shothi lethi iyakulandela-ke ne mawuthi akuyena umuntu oyedwa sebeze baba abaningi bathathu bathathu yeah ila eThekwini noma ile emakhaya la eThekwini ila eThekwini ngisho ukuthi ufike la eThekwini washisa ikhotha ngasekhona emakhaya nakhona emakhaya nganginabo abantu engangithanda nabo kodwa-ke phela emakhaya uyazi ukuthi ngaleso sikhathi sami indlela bengikhule ngayo ngaleso sikhathi sami bengikhule kukhona lokhu ukuthi umuntu uma uke wambreak emakhaya ngoba behamba umhlolo kufanele ukuthi kuyeni kukhishwe inkomo noma ezimbili so inkomo ekhaya komalume la ngikhulele khona beyikhona beyiluswa yimina kodwa bekunzima ukwenza leyo nto yeah alright okay sesizoyivala-ke mfethu ngithi mina mhlambe kukhona mhlambe into ongathi uyayiregreta mhlambe kuyo yonke into eyenzekile ekuthenini uzugcina usula ongathi yazi kube mhlambe lokhu ngakwenza ngendlela ehlukile mhlambe ngabe umphumela ufana cha ngisoli ayikho into oyisola ngayo hayi ngoba mina ngihlukumezwe abantu abangizalile ngihlukumezwe abantu abangizalile nabantu bengiphila nabo nabanye engabe bakwazi ukuthi mhlambe bekwazi ukuthi belungise lelo phutha balilungisa ngisokuhlala nomuntu okuzondayo ngelinye ilanga ukudlisa upoison
ebekuzala ubone phela ukuthi la sinzothi poison. So kuhlala kwamlana nje kwamanje nje ngasho ukuthi hayi ngisodwa. Yeah, and okwamanje ayikho nje into ecabangayo ukuthi ngakubuyisela ekhaya. Mhlawumbe makuthi uyasuka la ungaya kwenye indawo not lapha ngoba uthi uzamile ukuyixoxa akuhlangani. Hayi. Ngicabanga ukuthi mhlawumbe labo bantu labo bongidinga mase nginemali kuphela mangisenje angiboni. Yeah. No, hayi kuyazwakala mfethu kuyazwakala. Umbuzo ogcinayo bese sivala nje in general. Ubani mhlambe umuntu oyawuthi momcabanga nje odumile wala eSouth Africa uthi yazi ukuthi bani yazi masikhula siyingane sasikhula kunabadlali bebhola esibathandayo abaculi nani. Ngifuna ukuthi uSmile manje ngoba kade sikhuluma izinto eziserious yabo. Ngeke Smile kanjani? Smile kanjani ngomeli? Imuphi umuntu odumile oyayuthi nje yazi usibani ngiyafisa ukuhlangana naye noma wawufisa ukuhlangana naye nje just ukuthi umbone ngamehlo. Amen. Yeah. Umuntu odumile nje oyayuthi ngiyafisa ukumbona nje ngihlangane naye uhlale naye njengoba sihleli kanje. Abantu phela behlukene bafo. Khona oMotsepe, khona inyanga kahle khona inyanga. Yeah. Khona abadlali bebhola zaboshilo khona abafana noKehlelezi abafana nobani ngambabanye. Hayi angeke ngisazi manje. But umuphi wena owakho ngathi kuwo bonke laba ungathi wena this guy I wish singahlala naye nje sibe ne conversation. Hayi ngeke ngize ngazi lapho mfethu ngoba hayi kahle lapha umuntu mina bese ngangitshela ukuthi mhlawumbe mfethu umuntu engahlala naye mhlawumbe ngibe ne conversation. Njengoba sekuchazelile ukuthi indoba yami ibhekele ekuthwaleni. Yeah. So ubani loyo? Hayi mhlawumbe becabanga le ndoda ekuthiwa uKehlelezi. Uhleli la uhlala umcabanga ukuthi bangamthola uDr Kehlelezi. Yeah, ngibona ngihlale naye phansi mfethu vele nginikeze mfethu nje. So istory sakho kube khona into eyenzakalayo. Yeah, ngivele ngithola imali ndoda. Be right. Khona nawe uyokwazi ukuthandwa phela umndeni. Yeah. Ngoba kahle mfethu ngaphandle kwefamily mfethu awukhola kodwa ke buye siza ukuthi futhi yona lento yokuthwala izophinda futhi manje igcineni limaza bona labantu kanti ibona labantu laba kumele bengibone mase ngiphumelele. Manje buye lapho ke futhi inhliziyo yami iphinde ijike lapho ngithi wona ngiyeke ngihlupheke kanje njengoba ngihlupheke. Yeah ne hayi kuyazwakala mfethu ayasivala ngibonge kakhulu ngesikhathi sakho ne. Hayi inkinga nazo ke